Ngiyabingelela kwelihle igama lika Jesu Kristu. Namhlanje ngizothi kuneyinhlupheko ezithi mayifika empilweni zethu kube khona uqhekeko, kuneyinhlupheko ezithi mayifika empilweni zethu kube khona ukushiwa abantu, ushiwa abangani, ushiwa ama-family members, ushiwa ama-church members. Seyifikile inhlupheko, kuneyinhlupheko ezithi meseyifikile ubone konke okade usukuzamile kuhlakazeka, ubona abangani abaclose bebalekela ukuthi awusenalutho. Seyifikile inhlupheko, kunezinto ezithi mezikunyakazisa ubone ukuthi cha, ngathi ne-South Africa yonke isingijikele. Okay, ngizothi namhlanje kunendoda ashorisha lapha kuDavide, yathi we Davide, ubongibiza ngeinsuku zenhlupheko, mina ngiyakukhulula wena mase uyakungidumisa. Le ndoda ashorisha ithi uma sebekubalekele bonke wena kudluka uze kuyona, uzobiza yona uthi Nkosi, konke sekunjena, sengicela wena-ke manje ukuthi ungenelele kuwo konke esengibhekene nako. Then uma isingenelelile wena enza sure ukuthi uyayidumisa. Mahubo 50 verse 15. Nibe nosuku oluhle. Reference Abethe eMaranhill. Ngiyabonga.